Alikho elishona lingenazo ezalo yamkela ke nazi ezihamba phambili namuhla. I-ANC ikhumbule amaqhawe omzabalazo. LDA ligaye amavoti kwelikaMthaniya, kanti bakhala ngokwebiwa kwemfuyo enhla nelikaMthaniya. Izindaba ze1KZN TV usifundelwa uSiyabonga wakaduma, nina bezulu elidume esandlwane siyakhuleka. Iqembu elibusayo kuleli likaKhongolose likhumbule amaqhawe alo ayeyibambe ishisa ngezikhathi zomzabalazo. Loyo wabe ngumongameli wesibili wentando yeningi kuleli uThabo Mbeki uhambele indawo yamathuna ezingalabutho zomzabalazo iHeroes Ark eMgungundlovu. uMbeki ufike wahlonipha izingalabutho ezifana noJohn Makhathini kanye noMoses Mabhida, wabeka nezimbali emalibeni abo. uMbeki uthi kubalekile ukukhumbula amave ezingqwele ezabambe iqhaza ekuthenela kuleli likhululeke. Lowo owabe ngumengameli wezwe kuleli uThabo Mbeki uthi amaqhawe omzabalazo asalala ngomhlane kufanele akhunjulwe. Usho kanje ngesikhathi ihambele amaliba alaba okuMoses Mabhida kanye noJohn Makhathini embali eMgungundlovu. These leaders of ours here, Mabhida, John Makhathini, these are the leaders I worked with for many years. And hopefully to get their blessings as we go along. I'm very glad indeed that the region and the province arranged that we should come here for this. And as I was saying, really my very firm view is that we must make sure that the movement that they led, and they sacrificed everything. As I was saying, they died in action, both of them. We must make sure that ANC lives up to the promises it makes to the people. Usihlalo ANC KwaZulu-Natal uSiboniso Duma uthi banenhlanhla okhanjelwa uMbeki. Usuku olukhulu kakhulu ke sibe siyopheya isalute siyothi salute commander womkhonto ubaba uMoses Mabhida uMadevu, saphinde senze njalo nakubaba uJohn Makhathini balele Heroes Ark lapha endaweni yasembali. Abanye abazabalazi ke abafela ku struggle, abantu abakhulele lendawo le region ibizwa ngamagama abo because of that. Sinenhlanhla ukuthi bekufike upresident uZizi ukuzosiqinisa ukuzokwenza sure ukuthi icampaign yethu iyezwakala futhi ikwazi ukuthi yenze umsebenzi. Uzwile ke masingena emall, imall ishintshile, ama stand still yacha uNC basawutrust bayazisho ke izinto abazifunayo, bathi futhi thina themba labantu elizowazi ukuthi bashintshele into zabo. So siyajabula kodwa soqhubeka si-improve ukwenza isimo sibe ngcono. Abantu bathi bazobusela uANC kodwa basitshela ukuthi akuyona i-blank check, bafuna ukuthi senze izinto ngendlela esheshayo which is why uzobona nje i-service delivery si-prioritize. uMbeki uphinde wahambela indawo yase-Ashdown lapha beyovakashela khona wesilisa okubika ukuthi wayezabalaza nobaba wakhe. Mangibona uMbeki ngikhumbula sisekwayeni isilaha elalibhokile ePort Elizabeth lapha ekwakuyilona silaha elaliselokishini. Yithini esasivimba lapho sivimba amachanhliziyo efuna ukuzibambela ebhunwini, ekhipha yonke into engaphakathi ebhunwini. Nali ilanga elibalekile kumina ngoba zange siboshwe ngendlela esasivuyele ngalo. iNew Brighton yawela ngaphesheya ukuba izwe ukuthi hey eCostini zisukile izibheli yasuka. Bantu abami angazi bangabonga ngithini, angazi hey okunye sokuthanda ukungikhohle. Ezindabeni za1KZN TV ku-Ayanda Dube kuseMgungundlovu. Njengoba sezingaphansi kwama-20 izinsuku esezisele ngaphambi kokubela kuleli libamba ukhetho, iqembu iDemocratic Alliance lethule uhlu lwalo oluthike lizolisebenzisa ukuhlenga isifundazwe KwaZulu-Natal. Umholi weqembu iDemocratic Alliance kuleli uthi kalikho elibi futhi kababoni kungabakhinyabeza imikhankaso yabo yokhetho ukusabalala kwesinye sezikhangiso zabo zokhetho eyiveza kusha iflag la kuleli ngoba sikhombisa ke ukuthi la kuleli lisenkingeni. It is exactly the type of advert that you do in the last 3 weeks of a campaign. It sets out very clearly what the binary is. Here we've got a party that's burning our economy, that's burnt our parliament, that's burning our democratic institutions and is committing treason every day against the people of South Africa by protecting those who stole this country's fortunes and sold them off to the Guptas, versus a party that is ready for change, a party that is already creating jobs where it governs, a party with a compelling vision about how we're going to lift 2 million people into work,
how we're going to lift 6 million people out of poverty, how we're going to make sure that we can get our economy and our country working and energy back into our homes, back into our businesses and back into South Africa's industry. That is the clear binary choice in this election. You will have the doomsday in which South Africa will be reduced to ashes, or you will have the prospect of an opportunity to embark upon a new trajectory of hope, prosperity and inclusive growth for more South Africans. And that binary cannot be in sharper contrast than displayed in that advert. It also shows just how much is on the ballot paper in this election. uSteenhuisen ubekhuluma ngesikhathi leli qembu liqhuba umkhankaso wale enkundleni yezemidlalo iCaris Fountain eThekwini wonqenqa abantu ukuba ke bavotele lona bekuphuma nabaholi bayo kuzwe lonke kukhalwe ngenhlupheko ekhungethe imiphakathi yakuleli kanye ke nohlaka lwamaphoyisa olungagculisi nokunye. uPapas uthi ke phakathi kwazo ukuqinisekisa uma ethatha esobundunankulu ukuqeda umthetho ovalela ngaphandle asebe neminyaka engaphezulu kwa-35 uma kuqashwa. The biggest issue in this election, into ehamba phambili kunazo zonke, is jobs and growing this economy. Fanele sakhe amathuba omsebenzi sikhulisa lo mnotho. And as your premier, I will work to create 300,000 real jobs. Amathuba angempela. I am a peace job. And I will make sure ngizoqinisekisa that we end this system where only those 18 to 35 can access opportunities. So ivala lento yokuthi abantu ba 18 to 35 kuphela. In Chatsworth, I visited small business owners in the Bangladesh market. Small business owners who have put their children through school for generations. And as your premier, I will make it easier for these small businesses to survive. Ngaphandle kweqembu le-DA loyo okufoloswe ngaye kwi-IFP kwesobundunankulu naye ubeqhuba imikhankaso emalokishini aseThekwini afana neLindelane kanye ke nakwaMashu. Well, sinalethemba lokuthi abantu baZulu-Natal noma kungafika osondonzima laba bamanye amaqembu nathi sikhona singosondonzima ngoba la eThekwini nje uholi bonke beqembu kusola kumongameli weqembu umhlonishwa uShabisa kanye nephini lakho inkosi uMzamo Buthelezi nonobhala jikelele umhlonishwa uSipho Sethu Ngcobo bonke baba lapha every Monday njoba ngilapha namhlanje they are all over KwaZulu-Natal and sinenkolelo ukuthi bazoseka abantu hayi ngoba beseka inkatha kodwa ngimsebenzi umlando wenkatha ukuthi ikwazile ukwenza KwaZulu-Natal ibe ngcono ngesikhathi iphethe KwaZulu-Natal manje umonakalo osukhona ubiza ukuthi kufanele kuxoshakale ubuholo obuzoba qotho nobuzokwazi ukulungisa umonakalo obhekene nabantu. Indabeni ze-1 Catherine TV kube kuntombi khona Mvubu eThekwini. Abafuyi abakhele isifunda iZululand enhla nelikaMthaniya baveze ukuba senyukile isibalo sokubiwa kwemfuyo kule ndawo kanti baphinde baqamisa ukuba abantu ababandakanyekayo ekwetshiweni kwayo imfuyo yintsha. Lokhu ke bakusho ngenkathi ungqongqoshe omnyango wezokuthutha kanye nokuphepha komphakathi KwaZulu-Natal uSipho Hlomuka ehambele idolobha iVryheid ukuhlanganyela nalabafuyi nokuyilapha enikele khona ngezimoto ezimbili ezizolekelela abafuyi bakule ndawo. Bakhathazekile abalimi kanye nabafuyi abakhela isifunda iZululand ngokwenyuka kwezinga lokwetshwa kwemfuyo yabo. I-challenges nayo i-challenge enkulu ye-stock theft. I-stock theft is too high ngalendlela yokuthi kuze kuncipha ngisho amathuba omsebenzi. Siyantshontshelwa inkomo if sihamba siyobika ku-stock theft unit usizo asilitholi. So besingacela ukuthi uhulumeni asishintshele or as-edele i-unit khona i-unit eyakuyafika i-unit yaka-stock theft eyakwazi ukulekelela yasiza kakhulu kwathi ukudamba bese ocela 1 kubuye leyo unit leyo. Okwesibili bese ocela ukuthi uhulumeni a-ede kulama RTIs a-ede ama-volunteer or abantu abazokwazi ukuthi makuvinjwa imoto akwazi umuntu phinda futhi ukuthi ayo check inkomo makhona inkomo elayishiwe. Baqhubeka ngokuthi kufanele kuqeqeshwe intsha ukubilekelelana nabomthetho ukubheka imfuyo emgaqweni. These young people abakhona from Zululand, if you can train them to partner with TRT and all other law enforcers, acting babe at the forefront. Now let's come to Bujama roadblock, but train specifically acting
uma kudlula iy'nkomo amaphoyisa adila ney'moto thina sidila nento ethinta patrol transport okuyimoto here and there, and then mhlawumbe coming here in a year siyobuya sesine feedback ethi no le process ezobe siyenzile mase implementile isinomehluko ekutheni iy'nkomo zingaqhubeka ngcono. Also contributing factor ebengithi mhlawumbe bazoyiveza ama-butcheries agcwele kumalokishi ethu. Ama-butcheries ethu agcwele emalokishini ethu ayikho into eyakhona ekhomba ukuthi bayithatha inyama yakhona. And njengamanje into esikhona ayisaqhutshwa inkomo seziyahlinzwa ufice ngey'khumbi ekuseni iyaphi leyo nyama leyo. Ema-butcheries hlezi khona inyama on day basis bayithathaphi. So mhlawumbe if nalapho singasibheka leso space leso ekutheni ama-butcheries wethu agcwele la ayithathaphi inyama. Kanti umnyango obhekelela ukuphepha nokuxhumana komphakathi baveza ukuba bazohlangana bomthetho ukuphuma nesixazululo sokwetshwa kwemfuyo. Uyabuya la kungekudala ukuthi kubonakala lezi inkinga ayixazulula kanjani, ahlangane noma iteshi bonke bese kuba i-district ngokwabaphathi ugeneral namaphoyisa kwi-senior management ukuze kuzo-tracewa igebengu ngoba bayazazi igebengu ezebimfuyo. Noma bezazi kufuneka-ke kutholakala indlela yokuthi zaziwa kanjani lezo igebengu bese ilandelo. Lokho-ke kudinga ukuthi kubanjiswane. Kunabalimi lapha abahlukene khona abamhlophe nabalimi abamnyama, kodwa into ebikhona ngaphakathi yokuthi kufuneka bonke bebambisane. Bayavuma futhi nabo ukuthi kuze kusebenzeke ngempumelelo kufuneka kubanjiswane. Khona manjalo ungqongqoshe wezokuthutha nokuphepha kanye nokuxhumana komphakathi uSipho Hlomuka unikele ngezimoto ezimbili ezizolekelela ithimba elibhekelela ukwebiwa kwemfuyo kulesi sifunda. Thobeka Dladla ezindabeni ze1 KZN TV ngiseZululand. Ake sihlabena nali ikhefu sihlangabeze futhi nezinye masibuya. Siyakubingelela sakwamukela mungabe usanda kubukela izindaba zethu nazi izihloko esifolosa ngazo namhlanje. iANC ikhumbule amaqhawe omzabalazo. LDA ligaye amavoti kwelikaMthaniya kanti bakhala ngokwebiwa kwemfuyo enhlaneni likaMthaniya. Bazwakalise ukujabula abadayisi ngokuba khona komjaho wamahashi waminyaka yonke inkandla May kwaziseke bathola ithuba lokwenza inzuzo ngalolu suku. Lapha abadayisi bezinto ezahlukahlukene okuhlanganisa nokudla bebephume ngobuningi babo osomabhizinisi abasafufusa basenkandla bezothengisa ngemikhiqizo yabo kumjaho wamahashi waminyaka yonke inkandla May. Abadayisi bazwakalise ukujabula ngokuba khona kwalomjaho njengoba benza inzuzo ephindiwe ngalomqhudelwane wamahashi. Ukuza kwami la enkandla kulomjaho wenkandla May kunginika ithuba lokuthi ngazane kahle nabantu ngazane ngikwazi futhi nokuthi umkhiqizo yami engidayisayo inginikeze iprofit engconywana kunalapho engisebenzela khona. Siyawuthanda kakhulu umjaho wenkandla May wasenkandla, usinika iprofit engcono, usenza thina osomabhizinisi abancane sikwazi ukuyitholela inzuzo engconywana. Siyambonga kakhulu umasipala wakithi enkandla. Ngoba silana umasipala wethu sisiza kakhulu ezintweni eziningi kangokuthi njoba sila sisebenza sidayisa kanje kukhule sikutholayo. Usisiza kakhulu nje ngale micimbi yenzayo ngathi ngahlezi senzela le micimbi ukuze sizokwazi ngoba imali esisuke siyenza ngalesi sikhathi isuke iningi kakhulu. Siyajoyinisa futhi abantu, siyathola abantu abaxakekile abangasebenzi bajoyine. Siyabonga kakhulu umasipala wethu ngendlela wenza ngakho. Siyafisa ukuthi nakwabanye abalandelayo bayothi bengena kumasipala wethu baphinde baqhubeke benze ngendlela okwenza ngakho. Siyabonga. Sila emjahweni wamahashi inkandla May la nathi sithola khona amathuba okudayisa njengoba kubhizi nje kuphithizela abantu bebaningi bejabulele ukuzobona umdlalo wamahashi. So nathi sithola ithuba ke nje si-youth ukuthi sizo-generate income yethu ngokuzama ukudayisa. Senze ikhishi namhlanje la sidayisa khona ama-cheese rolls, ingisha nama-drinks okuphuza for abantu. Siyazi ukuthi abantu ngabelana kuzoba nesikhathi eside bazobe bekuthokozela futhi okuya nangasethunjini. So sikwenza nje ngamanana phansi nokulingene nabo ukuthi nabo bakwazi uku-afforda. Siyakujabulela kakhulu isikhathi esinjengalesi ngoba nathi sisinikeza amathuba ukuthi sikwazi ukuzama bakithi kancane akujwayelekile, kodwa makusuke kuhlangene kanjena nje benze lo inkandla May ivula kakhulu amathuba. Siyakujabulela sengathi bengaphinda futhi nangokuzayo bengakhathali.
abantu basenkandla bebelokhu bethutheleke njalo uzokwethamela lo mjaho waminyaka yonke kanti meyo lo masipala uMbhekiseni Biyela uthokujabulisayo ukuzuza kwabadayisayo ukuze bakwazi ukwenza inzuzo bakwazi nokubeka isinkwa etafuleni. Sithoza kakhulu nje sisazobuka nangale lapha khona omama okuyibona abadayisayo ukuthi basizakala kangakanani ngoba inhloso nqangi ukuthi bathi mabebuyele emuva ngiyakuphinda lokho ukuthi babuyele bengaphethe lutho ezintweni abazoyidayisa labahambe besizakele kube khona ukuthi bafike babeke isinkwa etafuleni. Yona inhloso nqangi yalomqhudelwano nalomjaho okhona la enkandla namhlanje. Kanti onqobe lo mjaho wabesifazane okuzanele Ndlovu neminyaka ama-21 uthi ujabule kakhulu kunqoba kwakhe lo mjaho kanti usezibophezele ngokuya kumjaho owaziwa ngedandi July. Ngijabule kakhulu ngosula namhlanje kuyintokozo ngoba bengihlezi ngijaha kodwa njengoba emashini kuye kungalungi ngesikhathi esisodwa kodwa ngijabule kakhulu nje konke okwenzekile. Ngiyathembisa futhi ukuthi nakubalandeli bami ngoba selinabalandeli ukuthi ngizozama ukuthi iqhubeke ngenze kahle. Nesifisa impela ke ukuthi ngiwine idandi July ngoba bona mjaho engathi unabantu abaningi nje nama-supporters abaningi nokuthi nami uzokhulela indlela yeningi ngoba nami ngumuntu ofisa ukuqhubekela phambili namahashi. Lo mjaho ubonakala uheha amahashi asuka kwizindawo eziningi ezahlukene kwisifundazwe KwaZulu-Natal kanjalo nakwamanye amazwe angomakhelwane neNingizimu Afrika. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo enkandla. Izinduna ezimbili zasemacekane ngaphansi kwesizwe sakwaSomopo zisola umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngenkohlakalo njengoba kuze kube imanje zingakaze zithole ngisho nesenti kwimali ekhokhelwa izinduna kusukela ngonyaka u2013 kuya ku2016. uSipho Mthembu noMoses Chili bathi sebeqeqe emahhovisi alomnyango kodwa lutho usizo. Izinduna ezimbili zasemacekane ngaphansi kwesizwe sakwaSomopo zisola umnyango wezokubusa ngokubambisana nezindaba zomdabu ngokuzenzela phansi njengoba kuze kube imanje azikaze ziyithola imali yazo ebikhokhelwa izinduna kusukela ngonyaka 2013 kuya kunyaka 2016. uSipho Mthembu uthi usehambe emahhovisi alomnyango kodwa lutho ukusizakala. uMamnumsa Dube Ncube wathumela ungqongqoshe ebiza umhlangano weinduna eshoko uMasithole Mloyi ezosho ukuthi induna ezasebenza kusuka ku2013 kuya ku2016 zizohola imali yazo kufanele ngabe inikeziwe ukuthi iyasebenza noma iphumile ebuduneni noma iphumile izoyinikezwa umhlomulo wayo. Mina lokungangena nje lo mhlomulo bahlomlile abanye ngaze ngimuthola manje lokusikhohliswa kuthi hayi kusalungiswa egcineni manje sikhohliswa ngaso kuthiwa silokhuzile sisalungisela induna sezashona ngakithi esikhuthini kwaSomopo esizweni saSomopo iyodwa induna yashona iziphi ke lezi ezingaka kuthiwa ngiyilinde laba abanye bayithole kanjani engangigcutshwe kanye nabo imali bona kungacatshengwa ukuthi khona induna ezashonayo. So ngibuka lokhu ukuthi cishe nalapha kulela office ungenele idemon leli elikhona nje lokwehlisa imanzi ngemlenze lapha ngenzelwe ubugebengu obukhulu. Kanjalo noMoses Chili naye ukhala isifanayo njengoba engakaza ithole inkece yakhe. Lezi nduna zikhiphe namaphepha aqinisekisayo ukuthi zaqokwa ngokusemthethweni futhi bezihola. Kodwa egcineni ke manje thina sifuna ngoba sami sifuna ukukhokhelwa umvunzo wethu big pay sebekhokhelwe ke induna sasala thina enthema ukuthi thina bokuqala kwafanele sikhokhe ngoba sesimise emsebenzini ngezathu futhi singazazi ukuthi kwakwenzakaleni. Thina bokuqala kwafanele ukuthi mambe simisa sikhokhelwe akaze sikhokhelwe kuze kube manje balokhu bethi baqhubeka nabantu asebashona. Ngenkathi kuthintwa lo okhulumela lo mnyango ucela ukuba nikezwe izinombolo zezinduna ukuze alifakele isibuko lolu daba. Ezindabeni ze-1 KZN TV kubikuthi abantu maphumulo emacekane.
Baphawulile abantu ngesiphakamiso seqembu le-Abantu Botho Congress i-ABC ngamafuphi sokuthi isifundazwe iKwaZulu-Natal sibe yizwe elizimele siphume kwiningizimu Afrika. Leli qembu lithi liphakamisa lokhu ngoba uhulumeni obusayo sola ngenkohlakalo kanye nokuhluleka ukuhlinzeka imiphakathi ngezidingo nqangi ezifanele. Ithimba lezindaba likhulume nabantu eMgungundlovu ukuze ukuphawula kwabo ngalolu daba. Ubaba Mavundla siyamazi kakhulu kumzabalazo umuntu omnyama, but lesiphakamiso sakhe sokuthi iKZN izimele mina angisivumi, and futhi ngicabanga ukuthi nabantu abaningi ba South Africa angeke basivume. iKZN ingxenye eSouth Africa, so ukuthi thina si 12 million wonke ama provinces thina so 12 million thina la eKZN sibaningi iqiniso lelo, but ngeke sikwazi ukuthi sizimele sisodwa. Thina fanele ukuthi thina sihambisane nabanye abantu esihlala nabo eSouth Africa, ngoba if you are from South Africa, that means that njengami ngwase KZN, I was born in Mlazi, I grew up in Mnambithi, ngafika la eMaritzburg sengizolokho. Akusho lokho ukuthi sefanele ngithi mina no iKZN ayimele. iKZN ayibe iKZN engaphansi kwase South Africa, futhi engaphansi kwenhlangano ebusayo okuyi-ANC njengamanje. Angicabanga ukuthi kuyisinqumo esi-right for one reason. iKZN inento eziningi but esiyidingayo thina azikho eKZN. Uthola ukuthi makukhona into ekufanele uyenze, kufanele uye eGoli, kufanele uye eCape Town or kufanele uye eEast London. Zonke lezo zinto sesizophoqeleka manje ukuthi ube nepassport yokuya eGoli, sekuzophoqeleka ukuthi ube nepassport yokuya eCape Town. Leyo nto izogcina isilimaza kakhulu. So sicabanga ukuthi mhlambe bagejile kancane, mhlambe into ekufanele bayenze ukuthi bahlale phansi bas-review, basibhekisise le statement abasikhiphayo, because silimaza kakhulu siKZN. Iziningi izinto esinazo kodwa okuningi esikudingayo ku-outside KZN. So siyadinga ukuthi sizimele, asidinga ukuthi sizimele, but siyadinga ukuthi sibe yiphathi eSouth Africa ukuze sisizakale kuyona yonke into esiyidingayo. Ngiyacabanga mhlambe ke ngakhulumela iKZN yonkana ukuthi ke engeke ingasishaya kakhulu lonto, ngoba kuningi esikudingayo. Singagcina sesingakwazi ungena kwamanye ama-provinces sesinyundeka, ngoba vele sometimes uthola ukuthi sometimes ubizwe ngomZulu kwezinye zey'ndawo kungakabi lento kade isidaluliwe njengamanje. So siyakudinga ukuthi sibambisane namanye ama-province ukuze sikwazi ukuthola ezinye zezinto. Asikwazi ukuthi sivele sizimele ngoba kuningi esingenakho nathi, into esinawo nje la ulwandle kuphela. Ngicabanga ukuthi umbono wakhe awushayi khona. iKZN ayihlukile kunamanye ama-province. Umbono wabo kufanele bahamba uhlaziya kahle. Iqembu elibusayo alikulona lathatha isinqumo lilodwa ukuthi ama-province abe u9 futhi kubanjiswane kube yizwe lilodwa, ukuzama ukuhlukanisa abantu ngokobuzwe, ngoba iKZN idume ukuthi ihlala abantu abakhuluma isiZulu. Kwakukhona o-TPVC states, kwahlanganiswa konke lokho kuze kwakhiwe iSouth Africa eyodwa ebumbene, enokuthula, enoxolo. Kusho ukuthi ne-Free State bazothi ababe iprovince yabo, neGauteng kube iprovince. Asikwazi ukuphila ezweni elihlukanisayo, elisidividayo, into eyalelwa Oliver Tambo ukuthi izwe mhlasa libusa kofanele sibe umuntu munye, kungabi khona ukuhlukanisa ngokobulili, olimo esilikhulumayo, kanjalo nangokwama-province. Uzokhumbula ukuthi ama-province ayo4 kwabonakala ukuthi awanele uma eyi4. Izwe lakithi likhulu kakhulu, cha ngibona ngathi bagejile kakhulu. Mina ngivumelane nabo, ngicela nje behlisa umoya, bacabange kahle inqumo ezathathwa kuze kufike kulama-province awu9 akha iSouth Africa ebumbene. Ngiyabonga. Ake siphinde futhi sihlabe ikhefu sihlangabeze nengosi yomnotho kanjalo nezimidlalo masibuya. Asikubingelele siphinde futhi sikwamukele mongabe usanda kubukela izindaba zethu, nazi izihloko ezihamba phambili namuhla. iANC ikhumbule amaqhawe omzabalazo. LDA ligaye amavoti kwelikaMthaniya, kanti bakhala ngokwebiwa kwemfuyo enhla nelikaMthaniya. Kuleli qophelo singena sijule engosini yezomnotho.
Irandi lakuleli zimakethe zivalele u-18.41 maliqhathaniswa nedola laseMelika, libe u-19.85 maliqhathaniswa ne-euro lase-Europe, liphinde libe u-23.07 maliqhathaniswa nopondo waseBrithane. Igolide ke lona lingu-$2,368, 34 cents i-ounce, kuthi uwele ongahluziwe ube u-$83.88 umphongolo. Ake sibheke ngosiniya zemidlalo. Nakuba ukuphikwa yimphumela kwi-DStv Premiership sekubeke iRoyal AM engozini yokuzithola isidlala imidlalo yokuhlunga ukuze izigcine esigabeni esiphezulu, asephansi amaphaphu kumqeqeshwayo uJohn Maduka. Ithwihla ithwahla inqotshwe yiqembu elisemsileni welogi iCape Town Spurs ngegoli elilodwa eqandeni koweligi obuse Harry Gwala Stadium ngolwesibili ebusuku. Inqotshwe kwemithathu ilandelana yonke idlalele ekhaya, iqalwe yi-Orlando Pirates ibhubhudla ngamane eqandeni kwalandela iSuperSport United neSpurs ezikaMaduka zisendaweni ka-14 ngamaphuzu awu-29 emidlalweni ewu-26, kanti ke seziphelile egawulweni yizembe kwazise zishiya ngamaphuzu ayi-11 iSpurs esemsileni. Ake sibheke isimo sezulu esingalindeleka. Ziyaguqa ebesikuphathele zona namhlanje hlangabeza futhi ithimba ngomsombuluko ngesikhathi esifanayo. Abethuli bethu bezindaba baxhaswe iThuli's Bayview Bridal. Ungabashayela kulezi zinombolo ezivelile.